Inkosi unjani? Siyaphila amancwane njani? Siyaphila nathi, amen. Ukhuluma no-social worker uMajolo eBhulu. Oh, amen. Ngiyezwa ngilalela. Yebo, inamba yakho ngiyithole kubaba wasekhaya. Ubaba uncwane, amen. Yes, ma. Okay, amen. Ma, ngicela uyigcine nini indodana yakho? Ngimugcine ngoJanuwari. Yini khona umuntu ohela ma noba? No, alitoheli nakhuzile. Ngingumfundi kaJesu, so senginikele ekwenzeni umsebenzi kaNkulunkulu full time. Yes, lokhu akuvumelekile ukuthi uxhumane ney'ngane zakho. No, akusikho ukuthi akuvumelekile. Empeleni inhloso yami nokuthanda kwami nokufisa kwami kwakuthi ngifike nabo khona la ekhaya labafundi ukuze nabo ngizobafundisa imiyalo kaNkulunkulu. So ubaba uncwane wabe senqaba-ke wacela ukuthi no, ucela ngibashiye abantwana ngihambe ngedwa. So ngase ngihlukana nabo kanjalo-ke. Kunesikhathi lapho mhlambe kule course oyi-attend-ayo noba it's a lifetime. It's a lifetime. Kusebenzela nje inkosi impilo yami yonke nje. Ngesimo somshado wakho masithini-ke manje? Ubona wazikhomitha wathi uyashada waba ney'ngane. Mina njengoba ngifona ngesayidini ley'ngane ey'ngenamnakekeli umama, zinakekelwe ogogo iy'ngane zombili. Not zombili, omncane ukhona eBhula then omdala usekhaya la ngizalwa khona mina. Kodwa ukubani kuthiwa kuyenzeka bengingajabula kakhulu ukuthi befike nala, kodwa futhi angifuni ukuphoqa lutho ngoba ngisemsebenzini wenkosi, so angifuni kube khona into ezoba nokuxokozela ngaphakathi kimi. So njengoba ubaba uncwane wabona kukuhle kuye ukuthi abathathe kimi, anginakuzange ngamdedela, ngathi okay. So ngokuvuma kwenkosi futhi ukuthi baphinde babuye kimi noma yinini futhi ngizohlezi ngi-free ngoba mina ngisemsebenzini njengenkosi nje njalo everyday ngisebenzela inkosi. So okomshado wakho nje it's a history. Ngingasho ukuthi yabo njengoba sengikhethile lolu hambo lolu ngaba umfundi kaJesu, ngilayikhe umntwana kaNkulunkulu oseqala phansi manje owenza lokhu uNkulunkulu athi akwenze namhlanje. Umshado uNkulunkulu ungikhethe ngikuwo umshado ukuthi angibe omunye ozoba oyisisebenzi sakhe, ozoba umfundi wakhe. So ngibheke phambili makuthi inkosi yayihlosile ukuthi lo mshado lo uyolungiseka sibe ndawonye sonke, mhlampe naye ubaba uncwane egcine efika la bona abantwana begcine befika la, kuyokwenzeka lokho. Mina ngibheke phambili, mina okwami nje ukusebenzela inkosi, ukubheka ukuthi namhlanje inkosi ngithumaphi, namhlanje ithi angenzeni, lokho engikwenzayo-ke. Okay ma, angilwi nawe. Ngiyacela nje mina engithi ugogo okwesayidini la uzalwa khona, omunye esayidini la kuzalwa khona ubaba. Kuthi nje mhlambe once a week ufone nje kogogo u-check ukuthi iy'ngane zinjani, ukhulume nazo. Hhayi ukuthi ngoba ngilwa nenkolo yakho. Haleluya, amen. Yebo ma. Amen. Ngicela ungathembisi kodwa ngokuvuma kwenkosi ngizokuzwa. Hhayi, ngiyakuzwa ma, ngibonga kakhulu isikhathi sakho. Amen. Okay, ngiyabonga nami. Amen. Siyabonga. Sure.